izinto thina abantu bomhlaba esiye sizibukele kude. Ngoba suke sizibuza ukuthi siyobani abangakwazi ukwenza izinto ezithile, kanti umnikazi wokuhamba uyazi. Amen. Mawa ungase ubuze noma ubuzwe ukuthi ngo-2011 ngesikhathi imisebe iqala lolu hambo kutholakala ukuthi akukho muntu wasethembezinhle enkandla ukuthi kuyoke kwenzekeni ngelinye ilanga ukuthi ithembezinhle ibe kulamagquma noma uzothi cha ngeke kwenzeke. Ngoba lokho ozobe ukusho ngokwasemhlabeni, kanti emazulwini bayazi ukuthi liyofika ilanga lapho uShembe eyozibabaza khona kulamagquma asenkandla njengoba namhla ke ezibabaza. Ukuba khona kwethu lapha akungakho ukuhlakanipha kwethu noma akungakho ukuqonda kwethu, kodwa kungentando kaNkulunkulu. Ngoba ukuba ubengathandanga sasingeke sikwazi ukufika. Owethu ke umthandazo akube sekutheni esikwenzayo akube isibusiso emehlweni akhe. Amen. Sithi uma sikhuluma sifaneleke ukuthi simbize ngeqiniso. Ukhulumile umfundisi ekuseni eminyakeni yama-61 ilanga lafika emzini wakaKhanyile wakamkhize. Hayi wakusengicabanga indaba yenkosi emzini wakaMkhize. Muyibala leyo mnyaka abanye bethu babengakazalwa, kodwa namhla sizoba ofakazi balokho ukuthi eminyakeni engaka uNkulunkulu usazofika azozibabaza kulamagquma. Ukuqala kwaloku kuhamba kobuNazaretha kwangeyona into elula. Ukube kwakwenziwa umuntu owayisukela nje kwakhe engathunyiwe wayezoduba abuyeke athi bengilungile ngihleli kwami kunokuba ngiyohlupheka ngihambe ngena emizini yabantu ngicela ukulala, ngihambe ngicela abantu babangipha amanzi okuphuza, abanye behambe bengijaha bethi ngidla izimbuzi zabo, abanye bethi ngithatha abafazi babo, besho yonke into abayithandayo. Kodwa ngoba kwakuwuhambo lwasezulwini, umuntu owayethunywe uNkulunkulu wakwenza lokho, kuba yikho nje sikhona namhla siyamaNazaretha. Eminyakeni eyi-15 ubuNazaretha bukhona, izwe lonke lahlaselwa isifo esikhulu nesimbi kakhulu esasibizwa ngobulephero. Bayazi-ke abadala ukuthi uma ukhuluma ngobulephero wawukhuluma ngani. Abantwana abancane bangeke bazi ngoba sebazi amagama ayisingisi okuthiwa oleprosi. Thina sikhule kuthiwa ubulephero umuntu wakhona uyacosuka ehamba.
uma sesimbambile leso sifo kufanele agcinwe yedwa lowo muntu, angabe esahlangana nabanye abantu ngoba leso sifo siyathelelana, singawuqeda wonke umuzi womuntu. Kodwa uShembe akashongo ukuthi cha, nami ngizohlala endlini ngingawusebenzi lo msebenzi. Waqhubeka ehamba engena imizi yabantu efuna mina nawe. Ngoba ukube wahlala endlini wathi ngizophathwa ubulephero, ngabe namhla sikho kulamagquma senkatha. Lokho mnazaretha babo ngeke kube khona lonke wonke umhlaba la khona khona. Uthi ngelinye ilanga ekhuluma ngabo ngaso lesifo esasikhona. Uthi umfana othile esasesimhlasele lesifo nabazali bakhe ekhaya sesibaphethe. Ngaleyo ndlela kwangasafanele ukuba baphume, kwasofanele bahlale ezindlini zabo. Kodwa ngoba kwakukhona izidingo kufanele bazenze ngaphandle, kwakudingeka ukuthi lo mfana athunywe aye esitolo. Kube khona izinto ezithile abazali bakhe abamthuma zona abathengele. Kwakuwumfana owayesidenga. Wawuthi noma umtshela into ayenze kodwa ubone ukuthi uyahuduleka. Nabazali bakhe bamthuma nje kodwa wayehuduleka eya lapho. Wonke-ke umuntu amehlo akhe ayisegadile ukuthi asikho isihambi ngizovumela singene kwami ngaleso sikhathi. Kodwa uShembe wayenesibindi yena sokuthi noma ngabe khona lobo bulephero ngizongena kulowo muzi ngishumayele izwi kaNkulunkulu basale bephila. Asazi noma nathi simphumela yalokho kushunyayezwa yini ukuthi sasinda kulobo bulephero. Kodwa ngoba kwabaficile okhokho bethu nogogo bethu futhi nathi sasinda lapho ekushumayeleni kukaShembe. Ekuhambeni kwakhe lo mfana owayethunyiwe ezwe ukuthi ulambile. Uma elambile engakafika esitolo bese ethi awukonje kukhona indawo ekhaya komame okufanele ngidlule kuyo ngaphambi kokuba ngifike esitolo. Bese echezuka endleleni aye esitolo angene ekhaya konina. Mayifika lapha ekhaya konina ufica ugogo wakhe uhlele eminyango esangweni. Amhebeze ezakude. Ethi angangeni lapha ekhaya. Ngoba kusho ukuthi ukungena kwakhe uzawubhubhisa umndeni wakhe. Kodwa njengoba ke ngishilo ukuthi wayivele isidenge lo mfana. Akamlalelanga ugogo wakhe wangena ngenkani waqhubeka. Kwala noma sekuthiwa umamjikijela ngamatshe ukuthi angangeni la ekhaya wangena kunjalo. Ngoba elambile efuna ukuzodla. Ubone ukuthi kwakuyisikhathi esinzima. Ugogo nomzukulu abantu abengihlukani kodwa leso sikhathi sasibehlukanisile ngoba nangu ugogo uxosha umzukulu wakhe. Uthi akahambe la ekhaya uzosala bulala umndeni wakhe wonke angangeni. Ukube kwakuwena ke ngaleso sikhathi emzini wakho eqhamuka uShembe ungamazi ucabange okucabangayo kodwa kwakuzoba kukhulu emqondweni wakho kwakuzoba ukuthi lo muntu ulethe lesifo emzini wakho. Wawuzomvulela yini na? Ngakhohlisana ngoba kuyilesi sikhathi sisazomvulela. Kodwa iqiniso lihle lithi cha. Akekho owayezovula.
wonke umuntu wayezovala kakhulu eminyango kanti usevalela uNkulunkulu ngaphandle ngoba asimazi ukuthi uza ngani kithi nokuthi uza kanjani nokuthi uza nini engqondweni yethu asinaye umuntu lephuzelayo ukuthi angaba uthunywe uNkulunkulu ukuthi ungamvulela angena sinalesi sithombe sikaNkulunkulu sento enhle ecobezelayo egqoke ingubo ezimhlophe othi moyiboka uyithandwe wonke umuntu anti cha ngelilanga uyofika eyingane elambile kuwena ezocela ukudla bese ukhuluma amazwi amahambi kuyona usuyibuza ukuthi kini akusetshenzwa yini uyihlole nyoka abakondlingane hamba kanti usuxosha yena ngendlela esasisimbi ngayo kweleso sifo baphoqeka ukuthi bamdedele lo mfana angene bamphakele adle ahambe aye lapha ayithunywe khona esitolo afika athenge lokho ayikuthenga bese kuyima ephindela ekhaya kodwa ungena kwakhe kulowo muzi kwasale kwabhujwa khakunini kwaphela wonke umuntu angikhulumi-ke ngokubhubha kwalowo muzi ngikhuluma ngobunzima bokuqala lo msebenzi sikuwona ukuthi emva kweminyaka nje 15 ushembe uqalile umsebenzi kwasefika leso sifo wawusengalinda yini wena ukuthi kuzube iminyaka eyi-109 namuhla ukuthi lo msebenzi ukhona wawusengayilinda leso sikhathi kodwa wena akashoyo ukuthi ngiyahamba manje uphindela ngizokwela kithi ngoba wayengazithumile ukhona owayemthumile leso sibindi kwangesona isibindi sakhe ngake ngasho ukuthi uShembe wayengenaso isibindi ngizokuphinda lokho ngoba uma unesibindi usuke wenza into ongafanele kubuye uyenza kodwa ngoba unesibindi wena ukuthi uzoyenza Shembe wayelalela izwi konke wayekwenza ngoba kusho izwi wayengafani nami nawe uthi uze ukuthiwa kunamaphupho lapho uthi ngizongena mina nginesibindi sibi la yena wayengena lapho kunezilwane ngoba lithi izwi hamba unqamulela uyolapha umuntu othile kulowa muzi ngomfica ekhula akwenze lokho angakwenziswa isibindi lesi sinaso manje futhi mina nginesibindi kade ngizobaqonda laba bantu ngiyobakhipha alikho izwi lithi bakhiphe ukwenza ngoba unesibindi sihle simbi isibindi maNazaretha kodwa akube isibindi sokwesaba uNkulunkulu uthi ngingenzi okuphambene naye ngoba ngiyawulahlwa ngalokho kwenza kwami incwadi kaMalaki wesine ivesi lokuqala kuya kwesine Malaki wesine ivesi lokuqala kuya lesine ngokuba bheka luyeza usuku luvutha njengeziko bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi bayokuba ngamabibi luyakubashisa lolo suku oluzayo lungabashiyeli impande nagatsha kepha kunina enilesabayo igama kuyakuphuma ilanga lokukhanya lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo niyakuphuma nitshekule njengamathole esibayo niyawunyathela phansi ababi nokuba baya kuba luthuli phansi kwamathe ezinyawo zenu ngosuku engilwenzayo khumbulani umthetho kaMose inceku yami engamyala ngawo eHorebe ngaye wonke uIsrayeli waba izimiso
nizahluleka. Kepha kimi kinina enilesabayo igama lami kuyakuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, niyakuphuma nitshekule njengamathole esibani. Angazi ukuthi ongabe isafuna ukusho ngaphezulu kwalokho ngabe ufuna ukuthini. Okwakho ukuzibuza ukuthi ngempela ngiyamesaba yini uNkulunkulu na. Ekuhambeni kwami la nginyathela khona ngiyamesaba yini na. Nginakho yini ukuzethemba kule ndlela yakhe na. Ukuthi la ngikhona ngiseqinisweni. Nginakho yini ukumdonsa omunye umuntu ukuthi cha ungasali wedwa edakeni wodwa size kukhanyeni sobabili. Anginawo amahloni ukwenza lokho na. Kuyafuneka ukuzethemba kulolu hambo. Konke okwenzayo wazi ukuthi ngikwenza ngoba izwi lingivumela ukuthi ngikwenze. Ngiyasibona nje isibindi kodwa ngikwenza ngoba izwi livuma ukuthi ngikwenze. Nkosi yasePhakameni ikhuluma ngelinye ilanga namakhehla amadala ngithe awomjado. Ithi kuwona ibani nenhliziyo efana nekaNomasaka. Mina ngithi kunina ibani nenhliziyo efana nekaShembe. Amen. Ithi uNomasaka lona kwakuba inkosikazi yenkosi. Etholakale kanjani na? Inkosi yayisikhule kakhulu. Yadlula emhlabeni. Yashiya umfana wayo kufanele ngabe useyabuthatha ubukhosi. Kodwa kwatholakala ukuthi akakwazi ukubuthatha ngoba akakaganwa. Uma ke uzohola abantu noma uzohola isizwe uhlale ubizeka njengomfana uma kuthiwa awuganiwe. Nayo ke kwasala lokho ukuthi ayikwazi ukuhola isizwe senkosi. Noma ngabe isikhule kangakanani shobe kuthiwa inaminyaka yamashumi ayisithupha. Noma engaba neminyaka emingaki. Kwaphoqa ukuthi ngaphambi kokuba abe umholi wesizwe akagana. Bese yenza umhlangano lendoda lomfana lo. Nesigungu sikayise sezinduna. Sesihlanganiswa ukuthi kuzokwenziwa njani ngoba isimo sinje. Ngoba kufanelekile ukuthi izwe alibuse ngoba uyise usedlulile emhlabeni. Kwase kuhlangana kwavunyelwana ukuthi cha kulungile akathathe. Nangempela ke wabuthatha ke ubukhosi enjalo engaganiwe. Langalimbe esebuthathile ubukhosi useyahamba ke endaweni la kayise uhambe ehlola imingcele ukuthi ubaba izwe lakhe lihamba la. Hambe la phela. Bese bona umzi othile ongaphakathi kwemingcele yezwe likayise. Mayebona lo mngcele bese ehluka kulolu hambo lwakhe lokuhamba kwemingcele bese kufuna ukuyongena khona. Mayefika engena ufica ukuthi abantu abahlupheka ngalendlela ayixakile. Bahleli bangunge umlilo bayonke. Khona nenkosazana khona lapha phakathi yayimbethe amasaka.
bese ethi kubona omunye wey'nduna zakhe akacelele inkosazana uba imkhelela amanzi aphuze. Nangempela kube njalo, imkhelela amanzi aphuze. Bese kudlula isikhashana baphume bahambe. Emva kwesikhashana bese zwakala esethi kwizinduna zakhe, uyena-ke lona kuzoba umama wenu wesizwe lo esimfice lapha embethe amasaka. Kube khona ukumangala esizweni ukuthi hawu, laba lezi nduna ezimaziyo lo muntu ukuthi hawu, lo embethe amasaka uzoyigana kanjani inkosi yethu na? Ngoba ayikho into enhle thina abantu bomhlaba esihlanganisa nokuthi umuntu ahlupheke. Siyacabanga ukuthi umuntu ohluphekayo akanayo uNkulunkulu. uNkulunkulu wabantu ababusayo ngoba nakho banazo zonke izinto kanti cha. uNkulunkulu wethu sonke. Amen. Nokusithanda kwakhe. Akasho ukuthi ngimthanda kakhulu onemali ongenamali ngimthanda. Uthanda ngokufana. Amen. Amen. Nokusabela kwakhe. Izinto asabela zona usabela ngokubona kwakhe ukusabela kanjani nokusabela nini. Akuyi ngokuthanda kwethu, kuya ngokuthanda kwakhe. Uyena obonayo ukuthi manje sengamabela usibanibani ukuthi sengamabela usibanibani. Nangempela-ke leyo nkosazana leyo yayificeke lapho ihambe ilandwe ibuye izogana inkosi. Ngesikhathi ifika lapha ekuganeni kwenkosi bese ikhunyuliswa lezi ngubo zawo zamasaka. Igqokiswa izingubo ezinhle zegolide. Isiba undlunkulu wenkosi. Ngicabange ngembuke ngibone ezimpandeni yosizi falokhu kufa unkosikazi wenkosi eganile kudlula isikhashana athole umntwana womfana. Mayesemtholile umntwana kudlula isikhashana alinde ukuthi aze ayomtshengisa uyise.
Leso sikhathi ahamba amise uyise ayomtshengisa umntwana amtholile. Efika inkosi, awu, uye lo mntwana? Ethi yebo uye. Uthi hawu, ingane embi kangaka, ngaba yami na? Hawu. Ifika isukuma inkosi ithatha umkhonto wayo, bamba kwey'nganyana ngemlenze ukubhekise phansi. Hambe iyosithela. Ibuye ekusitheleni kwayo umkhonto usuconsa igazi. Ayikhulumi lutho uma ebuya kunina. Kodwa avele afunde kwezakhe uthi awu, emva kwalamazwi ukuthi ngizala ingane embi kangaka, bese kwenzeka lokho. Bese ezibamba unina phambi kwenkosi, akafuni ukukhala. Ziyamfikela kodwa akafuni ukuthi akhale phambi kwenkosi. Kuze kushaya isikhathi ukuthi uyasuka phambi kwayo. Ilapho-ke athola khona isikhathi sokuthi akwazi ukukhala kahle, akhiphe into engaphakathi kuyena. Kodwa ahlale ewunkosikazi wenkosi, khona kunjalo. Kuhambe isikhathi, aphinde akhulelwe. Uma ekhulelwe bese ethola umntwana wentombazane. Nakhona kube yiso leso. Uma emtholile umntwana wentombazane kudlule isikhashana, kufanele awumtshengisa uyise. Awuhambise nakhona uyise. Mayefika kuyise emtshengisa aphinde asho lokho ukuthi awu, uyaqhubeka nokungizalela izingane ezimbi kangaka. Mina ngizala ingane embi kanje, aphinde ayithathe ingane. Ayibambe ngalo mlenzana yayo ayibhekise phansi. Asithele nayo nesikhali, abuye nakhona umkhonto usuconsa igazi. Fika-ke kulokhu kwesibili asho ukuthi sengiyibulele ngoba yimbi. Nakhona futhi unina angakwazi ukuthi uzothini. Ziyamfikela izinyembezi, ziyamfikela umunyu, uyafika usizi. Kodwa akakwazi ukuthi lo munyu awudedele phambi kwenkosi, ngoba ngisho engakhala phambi kwayo akekho omzwelayo. Izwi lenkosi uma seliphumile aliphikiswe. Engathi inkosi hamba uyonquma ingane yakho, hamba uyinqume. Ngoba inkolelo yayisho njalo ukuthi izwi lenkosi uma seliphumile aliphikiswe. Kushaya isikhathi sokuthi asuke phambi kwenkosi, ahambe aye endlini. Afike kahle, asikhihle kahle isililo. Sokufika umunyu ukuthi sembuyela kahle kalwenye umunye umntanami. Kuthe ngakaphela isikhathi singakanani kwafika umyalezo, ufika ngezinduna kuye. Lithi izwi lenkosi kahambe aphindele kubo, ngoba kuyamehlula ukuba walapha ebukhosini. Kodwa ngaphambi kokuthi ahambe akakhumule lezi ngubo zegolide azinikiwe la. Aphindele kulezi zakhe zamasaka abamthola ezembethe ngesikhathi otha umlilo.
nempela wenza njengoba izwi lalisho. Wazikhumula lezi ngubo zakhe, wafaka ezakhe zamasaka, waphindela kubo. Nje mayifika kubo wathi uyise, kodwa mntanami ngangithukile ukuthi thina njengoba sihlupheka kanjena nje sakumela kanjani ukuthi siyokuganisa ebukhosini kalula njengoba kwenzeka na. Hlala vele la ekhaya sasingakuxoshanga. Yena akaboni okubi okwenzekayo emntaneni wakhe, ubona ukuthi kwakufanele, kwakuvele kungafanele. Ukube ayogana kwakhona ebukhosini. Umthandazo wethu maNazaretha, sicela uba ushembe akwenze uba kusifanele basikhulume ngaye. Amen. Kungabiyo into othi umuyisho bese abantu kodwa ubanike lo ungakhuluma ngoshembe. Akwenze ukuthi uba uvula umlomo okhuluma ngaye babone ufaneleke lokukhuluma ngaye. Kungabi esikayise kaNomasaka. Kodwa umntanami kwangafanele kwakhona ekuqaleni ukuthi uze uyoganela ebukhosini. Kodwa ngoba usubuyileke usewumntanami. Angikulahlile. Mvula uphiuna engindla Give mutle Yahweh Usahleli-ke ekhaya uNomasaka. Kwabe kwafika izwi eliphuma enkosini elimdingayo ekhaya ukuthi akabuyele emuva ebukhosini. Sithi isithunywa inkosi ithi buyela ekhaya.
ukuze uyoyilungiselela njengoba izoba nomcimbi womshado. Uyosebenza egcekeni wenze yonke into ezobe yenziwa abantu abazobe belungiselela ukufika komshado wenkosi. Nangampela abuye asukume futhi uNomasaka. Ngaphandle kokukhala nokubuza ukuthi hawu ngoba ngaxoshwa nje mina nawe njengoba sila sesikwazi ukuthi sithi siyamanazela sithi wena siyakukhipha esontweni hamba phuma la esontweni ungasababikho. Bese kufika omunye hawu Sibani wenzani la ekhaya? Hawu ngani ngakhishwa mina na? Ayithe inkosi angizokubiza ngiyila. Ngoba ngakhishwa. Ukhishwa ubani na? Kwafika uSibani wathi angihambe. Umkhuba umubi. Nazareth. Ukuthi nahlulelana ukuthi Sibani senze ukuthi nokuthi. Akahambe. Kwelikabani isonto? Ubani umnikazi wakhe? Akidoni isonto likaShembe. Lo wayezula emahlathini engenayo indawo lapho engahlala khona. Efuna mina nawe. Bese kusuka mina ngizothi kuwena hamba esontweni kaShembe. Ubani kanti mina? Sengikwazi ukutshela lokho ukuthi phuma esontweni kaShembe. Sengiwanika ubala umandla. Malifika izwi kuNomasaka akabuza ukuthi hawu ngani ngixoshiwe na? Uyasukuma wenza lokho akutshelwayo ukuthi inkosi ithi asokulanda. Ukuze nawe ube yingxenye yabantu abazobe belungile. Belungiselela umcimbi wenkosi ukuthi iyashada. Nangampela ahambe ayi khona afika sebenze njengoba ukusetshenzwa. Setshenzwe ecekeni nawe uyasebenza. Uyasindwa ezindlini nawe uyasinda. Ngawula isihlahla ecekeni naye njengamakhosikazi amanye uyakwenza lokho. Kulungiselele usuku olukhulu nomshado wenkosi. Bafika usuku olungaliyo. Bafika lolo suku belungiselela. Ngiyazi kube kwakuyimina nawe owayengene kulokho. Kwakuzothiwa waze wayisilima lo mfazi. Walungiselela omunye umfazi ezoshada wena uxoshiwe na? Bathi kanti laba engixosha ngabo ukuthi ngingene. Oyengikhipha ngabo lapha ekhaya ethi ngihambe bathi namhla sefuna mina. Ngoba noShembeke unjalo. Uyuthi kade uhambile unjalo ukhishwe umuntu ongazi ukuthi uze akukhiphe phakathi kwamanye amaNazaretha ubethunywe ubani. Afike kuwena ebusuku. Wathi Sibani wenzani la? Kodwa usezukuvuka kusasa usitshela uzohlala nje uqhubhe. Aphinda kubuza ukuthi ubekwa yini. Ushiye nobani umsebenzi wami. Bese singanaki. Bese kuze kuvela isigameko esithile uyozosebenza ngicela ningithumelele enkosini. Ngiyongicelela ukuthi nokuthi. Insizwa ethile yasho njalo kuNkosi yasePhakameni. Yathi nize nimtshele ubaba ukuthi angihlushwe ilutho la engikhona ngiyasebenza ngihola kahle. Angidingi lutho kuyena. Kanti kuzoyiqoqa ukuhlwa. Bese kuba khona amthumelayo ukuthi awu uze ungiyele enkosini uyomcelela intethelelo.
ukuthi ngakhuluma kabi kuyinto yasemhlabeni-ke eManazaretha ukuthi umuntu onotho nomuntu ozibona engcono kufanele wena ongelutho noma ozibona ungengcono kugijinywe phezu kwakho ngezinyawo uthi Malaki lathi simfunda nina enilalela umthetho wami niyohamba phezu kwabo bahambe ngaphansi kwamathe ezinyawo zenu laba bangawulaleli angiyubabekela ngisho impande nalagatsha ukuthi babambelele kodwa nina ningilalelayo niyoba ababusi babo lufike usuku lomshado bese kuphuma umyalezo enkosini ithi uNomasaka akayikhumule lezi mpahla ayigqokile aphinde agqoke ezinhle zegolide lezi ayizigqoka eseyindlunkulu nangempela kube njalo azikhumule lezo mpahla bese kuthi labo abaseduze kwenkosi batshele ukuthi abakhiphe izihlalo zibe 4 ngesenkosi zibekwe lapha lapho kuzoba khona khona umcimbi sigcwele emzini wenkosi baze kulolu suku olukhulu umshado wenkosi mazikhishwa izihlalo kubekwe esikaNomasaka kube sekubekwa ezinye ezimbili emaceleni bese kuba isenkosi uma ke sewundlonkulu njengoba waye uyena kakade esegqoke lezi zegolide impahla bese kuthiwa akahlale kulesi sihlalo esiphakathi nendawo esikakwe izihlalo ezimbili nangempela afike ahlale wonke umuntu uyabukela ukuthi kazi uphi undlonkulu omusha na bacabanga ukuthi kufanele azokwemukelwa yilo omdala njengoba sehlaliswe lapha bese sifika nenkosi besithumela kulabo bantu abamazinduna zayo ukuthi abayisitheleni ngale bayibizele umfanyana othile ngempela liqhamuke ibhungwana lomfana bese kuthiwa lihlale eceleni kaNomasaka ukuthi dukuduku iphinde ibize omunye wezinduna zayo ithi akayisithele khona ngale kusitheleni sisibuye nokusantombazanyana sekuthe khula bese kubeke eceleni kwakhe bese kuba isikhathi sokuthi inkosi isho ukuthi umshado uhamba kanjani sonke silindele emzuzwini nezikhathi besayisukuma inkosi sesilindele sonke ukuthi izothini besiba
Ekutshela umphakathi ukuthi kwenzekani namuhla. Besithi njengoba nibona-ke nje umkami lo mkami lo oseceleni kwakho kwesokunxele awukwesokudla kwakho umfana wami ozalwa kuwena le ngathi kuwena ngimbulele kanti cha ngangimfihlile lo ongapha kwesokunxele indodakazi yakho ezalwa kuwena elama lo mfana le engathi wena ngiyibulele kanti cha ngiyibulala ngangiyifihlile. Leli gazi owubona ngibuya nalo ngiphethe umkhonto oluconsa kwangelona elomuntu kodwa kwakwelembu. Kimina zonke izikalo nezilinganiso ebengikufaka kuzona ukwazile ukuphumelela kuzona. Ukuthi ngikuthole uwumuntu ogqoka amasaka ngakukhipha ngakufaka ingubo zegolide kuyatshengisa ukuthi isimo ongasifakanga wena kuso kodwa isimo sempilo yabazali bakho. Inhliziyo yakho ifanele ukuba ube uNdlunkulu wenkosi. Amen. Labo bantu nezinduna ezazilokhu zithi izwi lenkosi aliphikiswa namhla abazi ukuthi bazothini ngoba kwakhona ukuthatha kwami ube umkami kwakuthiwa ngaze ngisukele umuntu wakwaNdlwana kodwa namhla inhliziyo yakho iwenzile ukuthi ube uphase zonke lezi zika ebezikwehlela. Hayi ukuthi bezikwehlela ngephutha kodwa bekuwukuthi ngibone ukuthi ngempela kufanelekile into ngamzala inkosi ezohola lelizwe ngokuzayo. Olwakho ukholo lungakanani? Ake sibheke kithi-ke eManazaretha sesiqedile indaba kaNomasaka. Asuke nje oyedwa ubaba wey'ngane zakhe athathe umfanyana wakhe omncane shonele abuye sephethe umkhonto oconsa igazi. Ungahayiza eqhamuka uthi kodwa ushembe ungilahlele leli dimoni lendoda ngangilithathephi. Kodwa umuntu onenhliziyo kaNkulunkulu zonke izilingo ezimehlelayo akakwazi ukuyithathela yena ezandleni zakhe uyethi uNkulunkulu uyabona. Silapha sisho njalo-ke nathi sithi abantu bomhlaba bengahleka bagcine la bathanda khona kodwa uNkulunkulu uyabona. Amen. Hayi ngoba niswele izinto eningazenza ezihlotsheni zenu nasemndenini yenu thola ukuthi khona abafihlwayo namuhla kodwa uthe ngoba ushembe wathi makuyisabatha nize kuye sebeyongixolisela bese nizala usuthi asiphelele ubani ongekho akekho siphelele eManazaretha. Amen. Siphelele. uNkulunkulu akakhonzwa ngokuningi. uNkulunkulu ukhonzwa ngenhliziyo. Amen. Singaba abaningi sisokushala lapha entabeni. Futhi inhliziyo zethu zonke azikho zisolwana. Bese sidlula abantu ababili nabathathu. Bebabili bebathathu. Behlangene ngegama lami ngiyakuba nabo. Amen. Akufanele ukuthi angikwazi ukuyokwenza u-23 ngoba kuney'ngane zami kuphela la endlini. Ubani othe ukhonzwa ngini?
hayi umvakeli bethe uzofika nokungasafika ngayo asale sesiguqa nje sithandaza ubani usho njalo wenze umsebenzi kaNkulunkulu mzwana uhamba yobuwedwa yobe ngekho umvakeli yobe ngekho umfundisi hayi umfundisi bethe uzofika ngoba senze 23 nawe engasafika bantu abasale sesilala cha kanti wenzela bani wenzela bani awenzeli mina njengoba nilala nje maNazaretha anizile kumina kodwa nizeke umnikazi wenu Amen. onibonayo onaziyo ukuthi njengoba nilala nje nikhona kuyena asazi kuba khona ongabazaka ukuthi nami uyangibona nje uzoyekela nokukubona yini ezomvimba ukuthi akubone naso sonke ngesikhathi enhlizweni zenu akuhlale kukhona lokho ukuthi ukuhamba kwenu anenzeli ukubukwa ukuza kwenu phambi kukaNkulunkulu anenzeli muntu anenzeli umphefumulo wakho lapho mzukwane sikuhambisa sokuhambisa uwedwa sebengasekho abanye abozakweni babafundisi ibona babo bephelezela mase sikubeka lapha emhlabathini obandayo sokubeka uwedwa ma usufika emasangweni khulumile ngesonto edlule waphethe wonke amathalente awushagalolini zethu kodwa kushoda elilodwa awu ngisengaphindele nikolungu sethu cha awusakwazi kwakufanele uwafice ephelele wena kuwaphatha abeyishumi kuthiwa kushoda elilodwa befana abeyishumi nanye akukho-ke ekwenzeni kwakho okufanele uthi uma wenza bese uthi cha lokhu ngikube ngikwenza hawu 23 ngile angiyazi hayi sekuya ngenyanga ezayo cha uyazi into uhamba nini uzovela ulove namhla uhambe kusasa wena nto ulinda uhamba ngenyanga ezayo 23 kaJulayi uyawuyeka lo kaJuni untambama ayisengoya ngonyanga ngo-23 usa vele uhambe ngomsombuluko sifanele sifike-ke thina sikuphelezele sikuphelezele thina sithi indlela nhle uNkulunkulu abe nayo ufike phambili umlindo wamasango uthi cha kulungile ngiyakubona ngiyajabula ukuthi hawu uzufike la ufike umahluleli wakho athi awu uyashoda mfana wami uyashoda nkosazana uyashoda nkosazana ukuthi akwenzanga usuthi cha awusikho isikhathi sokuthi ushayele umfundisi ucingo noma ushayele umshumayeli wakho sebenza kusenesikhathi Amen. Amen. phakathi nenzuku ngingakhuluma nensizwa umfundisi ukhulumile ngayekuseni ithi ukhuzwayo noma ugumede iyamthanda ushembe iyamthanda ushembe leyansizwa kodwa ngathi sixaka kwaba sinye ukuthi imisebenzi eminingi ekhona la emhlabeni iba yisabatha manje isabatha ilanga abantu abadla ngayo inyama izophuthelwa ukudla inyama emizini yabantu ngoba ikwazi ukudla okushisayo khona amaNazaretha angasenamahloni ukuthi uma ifika emcimbini afike ethi bazothi ngiyaphopha ngizenza ngcono hlala etafuleni siyashuma imbiza lapho lokho kungena amplate ashisayo hawu naku umfundisi kaShembe bambe iplate akuthiwa ngiyenza ngcono ngoba ngingakwaShembe uzonza ngcono kubani kanti wenzela bani wenzela bani ayawuthi ngithi ufunda nje yami ithi bancane ikuze ngabe sengibayile inhleke yakwaShembe ngithi ubayi nayinule ngithi kuyishaya kancane kanti kuyisifo yini banentshela ngoba ilona Paulo yethu uShembe asibona ngalo lo Amen. yini singafuna ukuba nophawu esalinika umnikazi wethu sifunelane ukulisusa awu naleli demoni ke maNazaretha ngcono ngizolikhuluma ngeliqala la ake dinike ukudaya amakhanda
Amen. ngicela umphathi wenu Hlalsuthi ngoJulayi akungena indoda edayile ikhanda emgidini umphathi akungena indoda Hlalsuthi edayile ekhanda emgidini odayile nje ikhanda akahambe le ey'tokofeleni la kudawa khona amakhanda hhayi emsebenzini kaShembe Amen. yini embi kulamakhehla kaShembe amhlophe kanje yini embi ngawo asazi ke thina sibuye sibe siqothukele na izinto le yini embi ngathi sizodayani ke thina yini sizoyidaya uNkulunkulu ufike asakhele into enhle ezoba uphawu lwakhe ngathi bese kuba yithina esimsolayo ukuthi wenze into embi sesifuna ukuyilungisa kanti sesiyayona ayikho into uShembe athi mayifika la wathi uma eseshintsha ibhanti wahamba nayo waya koyisemkhulu emazulwini yonke into ayethunyiwe wayishiya kuthina ayikho into maNazaretha esizothi mina bengingakwazi ke nale ndaba sengiyakhumbula bona ngumfundisi phambi kwami le ndaba yokuthi inkosi ithe ukhulumile umfundisi uZondo ngayo lesonto edlule inkosi ithe ngizodlula kuwe mfundisi kodwa njengoba ngiyegoli nje ngathi ngiyashoda ngopetrol kodwa inkosi ithe ngangodlula kungiphi upetrol awu maNazaretha kuphi ukukholwa sekubalula nje ushilo ukhalile umfundisi ukhalele nje ukhalele kuphi ukukholwa lapho ba maNazaretha kuphi ukukholwa sekubalula nje ukuthi inkosi ithe ngoba wazi ukuthi lo odlula kuyena ngeke athathe ucingo ashayile inkosi ethi cha ngicela ukubuza ukuthi usholeni ukuthi anginike upetrol inkosi ithe bani indodakazi yakho ayingane maNazaretha kuphi ukukholwa uma ngabe amanga sekube yinto nje efana nokuphefumula kuthina uShembe ethunywa lo msebenzi wakhe akawuthunywanga ngamanga wawuthunywa ngeqiniso uma ewuthunywa ngeqiniso kufanele lelo qiniso lakhe uma elibeka kithi siphile phezukwakhe Amen. kodwa thina sesiyakuhlanekezela hayi inkosi ithe ngoba nakho ngabe namali ongikodetela imvunulo kusho bani ngeke sakwazi ukuza kimi ezobuza siyolokhu ekhalile nje umvakelo udayisa imvunulo ngoba ngisafuna ukukhokha ngoba ngithe uNkulunkulu angene ey'nhliziyweni zenu ke nibe namahloni Amen. nibe nonembeza Amen. bokuthi uma uhluphekile fika nje uyikhalele uthi mfundisi awukonakele iy'ngane y'lele azidlile awungisize ngane wethu kuhle lokho hhayi ukuthi inkosi itheni nizobe wonkosi itheni uNkulunkulu anenzeke nibe nenhliziyo efana nekaShembe ningakhulumi into enye namhla kusasa nikhulume enye zwile mfundisi ekuseni ekhuluma ngokufika kaShembe kuleli zwe indaba efikisela inyembezi kodwa ke kakhulu-ke manje efikisela inyembezi manje njengoba abantu baseThebezindle sebaba amaqaqa sonke siyazi ukuthi iqaqa akekho umuntu othandayo ukunuka kwakhe muqhamuka mungunyathela lapho kuthiwa kunyathela idimoni kodwa-ke uNkulunkulu kuphela waziyo Amen. uNkulunkulu kuphela waziyo uthi uma uke wangena endlini ethile noma endaweni ethile kuthiwa kade kungena amadimoni asezokwazi ukuphinde singene lapho uNkulunkulu asikhumbule
amakhulu amabili neshumi nane. Amakhulu amabili neshumi nane. Inkosi ukuthi sokuphakama enhlanga. Umkhulu wethu sinamthwalo adingayo.
ukuthi usivumele basibize igama lakho noma sizoni zomhlaba. Cela-ke Nkosi ebesikwenza kube yisibusiso emehlweni akho. Le ndawo esikuyona Nkosi bekwazi wena ukuthi siyofika kuyena, thina besingazi. Nokuthi siyofika esithini wena wawazi, thina singazi. Cela uba Nkosi ukwenzeke kusifanele ebesikwenza. Emehlweni akho kube yisibusiso. Lo mzi wakwaNduli esingene kuwona. Izibusiso abazifisayo ubehlisele zona. Ubaphe Nkosi lokho abangenakho okwaziwa uwena. Nabantu abangene kuwona behambele ukuzokudumisa. Ubaphe nabo Nkosi lezo zibusiso.
Nkosi ibe ukudla emphefumulweni yethu. Kube insipho eyokusigeza izono. Kube ukhukho nesicamelo la silala khona. Kube umpheme wokusivikela ekushisweni ilanga. Ube udokotela wasezulwini ezifweni ezisiphethe emzimbeni. Ukhumbule Nkosi abantwana bethu abasazohamba lolu hambo olude beabantwana bakho. Ubaphe ukungaphambuki endleleni yakho. Bahambe kuyona baze baficwe ilanga lapho uyobabiza khona. Khumbule Nkosi okhokho bethu sebelala emathunjini omhlaba. Khumbule nabafowethu sebahamba kulo mhlaba. Khumbule obaba bethu asebadlula kulo mhlaba beze kuwena. Abanye ababanganayo inhlahla Nkosi ukuthi bakwazi ukubiza igama lakho. Abanye ababanganayo inhlahla ukuthi bayigqoke ingubo emhlophe. Sicela ke Nkosi ukuthi bonke ubagqokise la bekhona. Bonke ubageze izono zabo. Abahamba ngesikhali, sigeze leso sikhali singabi siyoba inkemba kwabaseleyo. Abahamba ngengozi, uyikhiphe leyo ngozi ingangeni emndenini yabo. Dade wethu nomama bethu abaphuphumela abantwana, bathathela amathikithi akho asezulwini babangene phambi kwakho. Abantwana abangabaphathanga baphathwe wena Nkosi. Abangenabantwana abazocela abantwana Nkosi, uyababona. Ubaphe. Ngoba konke kukuwena. Isikhathi osaziyo ukuthi usipha nini. Siyabonga ke Nkosi ukuthi usiphile ithuba lokuthi sime la sikhulume ngawe. Lapho sonokhona Nkosi, sona siza kuwena. Noma ngabe kungakanani, noma ngabe kunye, noma ngabe kubili. Kodwa uma kukhona okungenile ezinhlizweni zabantwana bakho, akuyithola indawo. Kube yiphila kubona. Mase behamba bephindele emakhaya. Akuhambe wena phambili. Izifo abazishiye emakhaya abasifice sesiphelile. Abantu bakho Nkosi baphelelwa imfuyo mihla namalanga. Cela wena ube umjobo waleyo mfuyo iphile. Ngabisaba nakho ukufa. Yande. Kuze umnazaretha babazeke nalakho igama. Nibe Nkosi enkulu esiphakameni kuze kuphakade. Amen.